Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kama ku-Pastor channel ifika okubalulekile sicela bona kukodwa ukuthi uba ngumlandeli wale channel ukuze usensele namba. Uma ungeyena umlandeli wale channel namba ungayisebenzisi kube kakhulu ukusebenzisa inamba yomuntu ongamlandeli. So please ungayisebenzisi. Sibheka la udaba lamabhunya kanjalo. Le namba ngisebenza kusona ekuseni ka 5 ntambama kuphela. Ayisetshenziswa kuma SMS, ayisetshenziswa ku WhatsApp. Kodwa futhi isetshenziswa umuntu ongumlandeli we-channel, umuntu oyi-member ye-channel. So sibheka la udaba lwephupho olubuze umlandeli umunye wabalandeli la ebuza ke la ngokuphupha ugodle ingane. Yini ugodle ingane? Ubeka ingane la. Njengoba ukuphatha ingane kuyafana ukuthi usuke uphethe ingane, ukuphatha ingane, ukubamba ingane, ukugodla ingane, it's one and the same thing because uma uyigodla ingane ukuthi uyigodle uyibeke la. Yabo kungayiphatha kanje kuyafana, yabona. So ukuphupha uphethe ingane ukugodla ingane is one and the same thing, I can say so. So nake singakusho number 1 ngokujwayelekile uma uphupha ingane sesithatha njengophawu oluhle isikhathi esiningi uma uyigodlile osuke likhomba ubunhlanhla nokuthi kungenzeka uzobusiswa ngengane maduze. Wasiswa nje ingoba abanye abantu banokuphupha ingane kanti kuye kukhomba ubunhlanhla. Omunye iphupha ingane eyigodlile kanti kuye kukhomba ukuthi ngenzeka maduze abusiswe ngengane vele bese uyakhulela uthola ingane noma akhulelisa athola ingane. 2 kwesinye isikhathi uma uphupha ugodla ingane kuyaba uphawu olubi uma uyigodlile. Uma kuthi seyiphupho elibuya kaningi lokho ngoba lokho sekuyakwexwayiza ukuthi kungenzeka ulengane eyashona noma ingane eyaphuphuma okukanye ingane eyahushulwa ke ngenhloso engakalungiselwa lutho, engakahlanjululwa, manje elokhu inamathele kuwe eyoziswe ngoba usuhlanjululiwe wena wagezwa yalungiselwa ke lolu siko efanele ilungiselwe bese isuka ke ungeke usayibona lokugodlila ngaso sonke isikhathi, yabona. Why sisho nje sisho ngoba vele abanye abantu uma ungenzeka waphuphunyelwa isisu wahushula ingane or yashona yakalungiselwa inokubuya kaningi ayiboni lokho ephezulu ibone kanti ukuthi sign ukuthi kunesikweletu esinda leyo ngane. 3 kuyenzeka uma uphupha ingane kuyaba uphawu olubi uma uyigodlile. Uma kuleli phupho leli selibuya kaningi njalo uphupha ugodla ingane awukwazi washonelwa ingane, awukwazi ukuphunyelwa isisu, awukwazi wahushula isisu kodwa njalo uphupha uphethe ingane. Siyazi ukuthi kuyenzeka ube nengane ephupheni ngoba kuvela nje idala zabantwana amanono but in this case kusengenzeka uthola kulento ikhomba ukuthi mhlawumbe kunento eyisilwane eyananyathiswa kuwe njengengane noma kwavuswa nje ingane yanamathiswa kuwe. Kufanele uthole nje abelaphi bekwelaphe wena ulahlwe ugezwe uhlanjululwe noma ke kufanele abantu abakhuleka ngamandla bekwenze i-deliverance abefundisi labo abakhulekayo ngamandla. Siyabonga kakhulu. Sibheka lapho ugodla ingane uphupha ingane kuyinto eyodwa. Siyabonga. Siweni phansi lamatulu, kulela kuyo Jesu.